Ikhaphuli lexabanayo nayo iney'mfihlo zayo nje. Hayi baba, fanele sikhulume izinto zizonakala lekhaya. Hawu yini nkosikazi, khuluma phela ungalokhu ufuzela eduze kwami, khuluma nkosikazi. Hayi baba, uyabona le nto yakho ukuthi unqabele ingane ukuthi ihambe iyogana. Yini manje isolani ingane? Iyasola manje ingane. Kade ngibuza izolo ukuthi wena ngabe uyizala ngempela yini? Hawu uthi mangane ngeke akwenze phela lokho. Sengihlala isikhathi eside kangaka ngimnakele njengane yami. Yabona manje isinjena nkosikazi, isifuna mina ukuthi ngiyilungiseke manje. Ngizoyakela usimangele lokho. Ucasulelana-ke wena ulokhu uthi izinto uzoyilungisa uzoyilungisa. Hayi ngizolungisa, isifuna mina mayisinje. Kade waqala uthi izinto uzoyilungisa Hayi ngizolungisa, ngeke ngidlale ngenxa yakho lokhu uthi uzoyilungisa izinto lana. Makasimangele uThandiwe uyazama ukumfonela uLungelo akamtholi nje. Ingakho engamtholi uma uzama ukuxhumana naye. Afike usisi wakhe azomduduza. Kanti uyaplotha cobuke wenzani ushaye ngathi uyamduduza. Angithi vele nawe uyayifunela lo Lungelo lo.